Le nkulumo ngxoxo ibibheka izindlela zokusebenzisana phakathi kahulumeni nosomabhizinisi nokuzoqinisekisa impumelelo yokusebenza kohulumeni bezindawo. Osomabhizinisi bathi ukusebenzisana kuzolekelela kakhulu ngezinsiza kusebenza komasipala. The challenge we're having in local government, take Joburg for instance, if there isn't the political will, and that's why the partnership of government is working, there's a political will to make it work. And if there isn't a political will to make it work, the structures below the politics don't work. Umphakathi unxusa ukuthi ubambe iqhaza ekuvikelweni kwengqalasizinda yomasipala. We don't necessarily want our communities to fight crime on our behalf as a government, but they could also be eyes and ears and say there is a danger here, there's theft of infrastructure, there's vandalism, directed to the correct authorities. Iphini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile lithi kunomasipala abangakwazi ukuzenzela inzuzo nokudinga ukungenelela kahulumeni. We came from an approach where we said municipalities must provide own revenue and national government will augment, but it has become clear that not all municipalities can do that. UMashatile uthi bakubeka eqhulwini ukuvakashela izifundazwe ezahlukene ikakhulukazi ezibhekene nezinkinga njengoba sebeqalile kwaZulu Natal lapho kuhlasele khona izikhukhula endaweni yaseMagate entshonalanga yeTheku.